Siyabonga uNkulunkulu ukuthi uhambile nathi. Thina nje bafethu soyisholo lokho. Makukhona okunye wena ocabanga ukuthi singakusho ngaphezulu kwalokho, akukho. Eyi kodwa bafethu. Hawu! Futhi alikho elinye igama kweyami impilo nasenhlizweni yami engalisho nje namhlanje, ngithi impela lihle njengelikaJesu. Likhona yini elinye, Thabekhulu? Likhona yini elinye, Thabekhulu? Hayi manje siyawazi amagama, abantu bayawasho, siyawazi, kulungile-ke, kulungile, kodwa ayalikho mfethu, alikho, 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 bafethu, alikho, alikho. Mamtshele ade sifika ey'nsukwini siyothandazela omunye usisi, sithandazela omunye usisi ushawe i-stroke, sithandazela omunye usisi ushawe i-stroke. Hallelujah. Lakhe bavele basheshe babiza mina. Oh, Jesus. Ngoba kwifemeli yakhe abanye bishop abakholwa, bazi nje beshawe i-stroke inyanga izomphilisa. Bengim-invitile ukuthi afike la. Jesus. Saphuma apostoli, umlomo kade useceleni uqondile, akho lutho okunye. Oh, Jesus. Akukho lunye, kade useceleni, saphuma usuqondile umlomo. Ngafunda ukuthi uma bishop sikwazi ukulibiza sithi wena nkulunkulu Spurs, wena nkulunkulu akukho kwahlulayo, uma sikwazi ukushintsha into enjalo, sisho into nje singayiboni, sithi wena nkulunkulu namandla ukuthi umlomo useceleni ubuye uqonde aphinde akhulume njengasekuqaleni bese kuyenzeka. Likhona yile igama? Likhona yile igama? Likhona yini elinye igama umuntu aphinde akhulume kade umlomo la? Bengithi uzofika la kwamakhoba baba loswasho mzane, bengithi uzofika azosho la, saphuma isandla kuthiwa sisebenzisa ka left ngoba i-stroke masishaya sivamise ukuhamba nenhliziyo, neside lenhliziyo. Saphuma esinyakaze, samfakela ujeke onamanzi, sathi phuza lamanzi, nyakazisale sanje besinganyakazi. Wathi besibanda kodwa siyashisa manje. Oh, Jesus. Hawu kodwa bazalwane.